khumbula umenzi wakho ngezinsuku usemusha khumbula umenzi wakho ngezinsuku usemusha khumbula umenzi wakho. Khumbula umenzi wakho. Khumbula umenzi wakho. Ngezinsuku usemusha khumbula umenzi wakho. Ngezinsuku usemusha khumbula umenzi wakho. Lalelani bakithi, sekuyisikhathi eside silalela izinganekwane zawokhokho. Besikade sigcina imithetho yethu yemvelo namasiko ayo. Sasesaba imimoya namadimoni. Sasikhala kakhulu uma kufa izihlobo zethu nesazana nabo. Sasingamazi uNkulunkulu. Nokho uNkulunkulu uyakhuluma kithina, usibizela kuyena uqobo. Uthi, "Wozani sixoxisane." Kakade ungubani uNkulunkulu na? uNkulunkulu nguyena owenza umhlaba nesibhakabhaka. Nguyena owenza indoda yokuqala kanye nomkayo. Nguyena owenza konke okukhona. Nakho asitshela khona uNkulunkulu, uthi, "Ekuqaleni zonke izinto zazilungile. Emva kwesikhathi enye yezingelosi, izidalwa zasezulwini, yazikhukhumeza, yahlubulunda yamelana noNkulunkulu. Zabaningi izingelosi ezayilandela yona. Zase ziyonakala, zabazimbi phambi kaNkulunkulu. Lengelosi eyazikhukhumezayo nguSathane igama layo. uSathane ulwa noNkulunkulu njalo. Nokho uNkulunkulu yena unamandla kunoSathane, futhi umise usuku lapho eyakumjezisa khona uSathane ngokumphonsa endaweni elungiselelwe lokho. Le ndawo iyindawo yomlilo oshisayo niyobuhlungu besabekayo. uNkulunkulu yena ulungile, uSathane wonakele, mubi. Ungumqambi manga, walahlelwa emhlabeni wafika wakhohlisa umuntu. Kuze kube manje usabakhohlisa abantu. Qaphela nje nawe, funa kwemuke izwi likaNkulunkulu olizwileyo. Izwi likaNkulunkulu lifihle enhlizweni yakho. Ungavume kube khona ukuthiyayo kulamkela, ngokuba phela asinakumlalela umthetho kaNkulunkulu uma singayazi. uNkulunkulu wakhuluma kubantu bokuqala wathi, "Anowulalela umthetho wami. Uma ningawulaleli niyakufa." uSathane yena wathi kubona, "Ngeke nife." uSathane uhlala ekhuluma amanga njalo. Laba bantu bokuqala bona balalela uSathane, bawephula umthetho kaNkulunkulu. Kusukela kuleso sikhathi bonke abantu bawephulile umthetho kaNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi bonke abantu bafanele ukufa. Kodwa ake ulalele, uNkulunkulu nothando. Wasidabukela thina abantu ngoba sisesimweni esibiza ukuba sife. Ngenxa yothando lwakhe wasithumelela indodana yakhe, yeza emhlabeni. Le ndodana kaNkulunkulu enguJesu yeza emhlabeni yaba ngumuntu. Isesemhlabeni yawugcina umthetho kaNkulunkulu, yaphila sonke isikhathi lapha emhlabeni ngakwenza okubi. Injongo yokuza kaJesu emhlabeni kwakungukuba asifele, asikhulule emandleni okufa. Ngenxa yalokho esakwenzelwa uJesu, asisadingi ukuba silandele uSathane siye endaweni yokujeziswa emlilweni. Njengokuba uJesu wathabatha isijeziso esasifanele thina ngenxa yezono zethu, sesingamlandela yena manje siye endaweni enhle elungiselelwe abamthandayo. Wasifela yena, wembelwa, nokho wavuka emva kwezinsuku ezintathu.
Emva kokuvuka kwakhe uJesu wenyukela ezulwini lapho ehlala khona. Kodwa ke uma umuntu emamkela, umupha umoya wakhe ahlale kuyena, amuphe ukuphila kwakhe okungapheliyo. Uma sekufika isikhathi sokuba afe, kufa umzimba wakhe wodwa, nokho umphefumulo wakhe ngeke ufe, uyohlala noNkulunkulu njalo njalo. uJesu wathi, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho ongeza kuBaba ngaphandle kwami. Bahlobo bami, besikade singazazi lezi zinto ngaphambili. Sasikwesaba ukufa, sihamba ebumnyameni bezono zethu. Nokho manje uNkulunkulu sesikhombisile indlela enhle. Akunakwenzeka-ke ukuba umuntu ahambe ngezindlela ezimbili. Uma umenqaba uJesu, umphefumulo wakho uyolahlelwa emlilweni waphakade, uvalelwe kanye noSathane endaweni elungiselelwe yena. Uzokuya kuleyo ndawo uma sewufa, ngoba phela kuyilapho igcina khona indlela yesono. Kodwa-ke uma umamkela uJesu, uzohamba endleleni enhle uNkulunkulu athanda uhambe kuyona. Uma sewufa, uNkulunkulu yakukuthatha uye kuyena endaweni enhle ayilungiselela abamlandelayo. Uwena ofanele uzikhethele ukuthi uhamba ngayiphi indlela. uJesu uthi ngilandele. Wena-ke ukhetha yiphi indlela na? Uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe luyamangalisa. Uthando lwakhe, uthando lwakhe, uthando lwakhe luyamangalisa. Sihamba naye, sihlala naye, silala naye, sivuka naye, sihamba naye, sihlala naye, silala naye, sivuka naye. Ewe selinamandla, ewe selinamandla, ewe selinamandla, igazi lembala. Bahlobo bami, kuningi esikufundile ngoNkulunkulu eminyakeni eminingi eyedlule, kodwa kuningi okunye esisamelwe ukukwazi ngaye. uNkulunkulu ungumdali wakho konke. Asikwazi ukumbona, kodwa ngokuba wayefuna ukuba simazi, wathumela indodana yakhe. Le ndodana yakhe yazalwa intombi, ingayazi indoda, kodwa kwasebenza amandla kaNkulunkulu. Umntwana wabizwa ngokuthi uJesu, indodana kaNkulunkulu. Wakhula waba indoda, wasebenza waphila phakathi kwabantu. Wayengcwele njengalokhu uNkulunkulu ungcwele. Ngakho bonke labo ababeyazi beyithanda le ndodana, babazi futhi bethanda uNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu mkhulu kakhulu, umoya wakhe ugcwalisa umhlaba wonke, usezindaweni zonke. Kodwa ngizokutshela into ethize emangalisayo. Uyakwazi futhi ukuba ahlale ezinhliziyweni zabantu ngomoya wakhe. Yilokho athanda ukusenzela khona ngoba uyasithanda. Kodwa akakwazi ukungena ezinhliziyweni zethu uma kusekhona isono kuzona. Masilahle indlela kaSathane, sikholwe uJesu. Khona-ke uyakusihlanza isono ezinhliziyweni zethu. Umoya wakhe uyakungena ahlale kithina, uyakusenza sibe namandla okukudela okubi, senze okuhle. Uyakuhlala nathi njalo asivikele. Uyakususa konke ukwesaba kithina, agcwalise izinhliziyo zethu ngokuthokoza. Uma sifa, uyakuthatha imiphefumulo yethu ayiyise ezulwini, lapho siyakuthokoza khona phakade. Uma uJesu wayengasifelanga, besiza kuzithwalela sonke isijeziso sethu emlilweni noSathane.
kodwa uJesu wafa ukuze asikhulule emandleni kaSathane. Isono siyisehlisela intukuthelo kaNkuluNkulu, kanti uma sikholwa uJesu, uNkulunkulu uyasikhipha phansi kolaka lwakhe. Uyasihlanza izinhliziyo zethu abe ngubaba wethu. Uyasisiza kuzo zonke izinhlupheko zethu. Simelwe ukuzilahla zonke izinkolo ezidukisayo, silandele uJesu yedwa. Uyakusipha ukuthula ezinhliziyweni zethu, sikwazi ukubatshela abanye lokho abenzele khona. Mvulele uJesu ahlanze inhliziyo yakho futhi akuphathe. Uma umcela manje, uza kungena enhliziyweni yakho, uza kukuhlanza akwenze ube namandla okumelana nokubi. Mvumele akugcwalise ngokuthokoza kwakhe namuhla. Ngithanda ukukubuza umbuzo. Ngitshele sini isono na? Isono kuyilokho okudabukisa uNkulunkulu futhi kuphule umthetho wakhe. Kungani uNkulunkulu esitshela kuba singazenzi lezo zinto na? uNkulunkulu uyazi ukuthi lezo zinto zizoqeda intokozo yethu. uNkulunkulu uyasithanda, akafuni kuba sidabuke, kepha sinjengezingane asikwazi ukungasilimaza. Isono sisusa ukuthula ezinhliziyweni zethu. Isono silimaza abanye abantu. Isono siyasibulala. Ziningi izindlela abantu abona ngazo. Baqamba amanga, bayeba, balimaza abanye abantu, bayakhohlisa, bayaphinga futhi bayahlambalaza, bayaphikisana futhi bayalwa futhi bayazonda. Ziningi ezinye, kepha sinye engithanda ukuxoxela ngaso. Yisiphi leso na? Kubalulekile ukwazi lokhu. Kuyisono esikhulu ukukhonza omunye uNkulunkulu. Labo abakhonza imimoya bayayihlabela, benza isono. uNkulunkulu uthi lokho kungububi obukhulu futhi uyabuzonda. Uzosijezisa bonke abakwenzayo lokho. Kukhona futhi labo abangakhonzi imimoya, kepha bayihlabela ngoba bayayisaba. Uyisono futhi nalokho na? Yebo, uNkulunkulu uthi kufanele sethembe yena yedwa. Uzosivikela uma simethemba. Kepha uma sinikela iminikelo ngoba sesaba imimoya, kasimethembi uNkulunkulu. Uma sihlabela imimoya, sivula iminyango ukuba ize, bese ke isibamba futhi ibe amakhosi ethu. Lapho ke singeze salandela uNkulunkulu. Lokhu kuyisono esibi kabi, futhi sizosiholela endaweni yenhlupheko yaphakade. Kangiyihlabeli imimoya noma ngiyikhonze, kepha ngithanda ukuya emigidini nasemihlanganweni, kodwa ngiya emihlanganweni lapho bangenzi khona okubi. Nalokho akulungile. uNkulunkulu uyasiyala ukuba sibe kude nemimoya. Iyasikhohlisa, isitshela ukuthi okubi kuhle. Kufanele silalele uNkulunkulu. Kepha ngiya ukuyoba nabangane bami, angiboni ukuthi kukhona okubi lapho. Lalela lokho okushiwo uNkulunkulu ngalokho. Nanka amazwi acashunwe eBhayibhelini. Ningahlanganyeli ekuthokozeni obubi bobumnyama obungenanzuzo. Kufanele ukhumbule ukuthi imimoya iyasikhohlisa futhi isiholela ebumnyameni. Futhi iBhayibheli lithi gwemani bonke ubumnyama. Balekela kuyo yonke into ekunikeza imicabango emibi. Kepha hlala eduze nakho konke okufuna ukuba wenze okulungile. uNkulunkulu uyasiyala ukuba sidede ezintweni zikaSathane nemimoya.
angeke sihambe izindlela zikaNkuluNkulu uma sihamba izindlela zikaSathane. uNkulunkulu uthi masingalandeli isixuku esiya endleleni ephambukile. Uma sikwenza lokho siphambene noNkulunkulu. Kunzima ukungayi lapho abangani bami beya khona. Kubonakala kunzima. Khumbula ukuthi noJesu waba nobunzima. Indlela yakhe yaze yamholela ekufeni. Wanikela ngokuphila kwakhe ukuze akhokhe izono zakho. Wakwenzelani lokhu na? Wakwenza lokhu ngoba ekuthanda. Ufuna ukuba uthathe indlela eyisa ezulwini. Kumele umthande, umethembile ngempela uJesu ukuba akusindise. Uma kungenjalo, ungakhuleka manje uthi kuye, Jesu, ngifuna ukuba wena ube ngumsindisi wami. Ngiyacela ngena kimi, uhlanze inhliziyo yami ibe mhlophe. Ngenze umntwana wakho, ngizokulandela wena wedwa. Uma umethemba ngempela, uzomlalela, uzohlukana nezinto zikaSathane nezemimoya. Uma usucabanga ngalokho uJesu akwenzele khona, kawusoze wasithatha kalula isono. Uma izinsizi zifika, uzokwenqaba ukuyofuna usizo emimoyeni. Uzokhumbula ukuthi uJesu unguNkulunkulu, futhi mkhulu kunemimoya, mkhulu kunoSathane. Ungonamandla amakhulu, futhi nguyena okumele akhonzwe athenjwe. uNkulunkulu uthi ngolunye usuku uyokwenza ukuba amadolo onke aguqe phambi kukaJesu. Naye uSathane imbali nemimoya yonke nazo zonke izitha zikaNkulunkulu kazisoze zaba namandla okuma phambi kwakhe. uNkulunkulu uthi onke amadolo ayoguqa avume ukuthi uJesu ungumnini mandla onke, uNkulunkulu, umdali wezulu nomhlaba, nenkosi enkulu yamakhosi. Uzokuba isikhonzi sikaNkulunkulu ngokweqiniso, noma uzoguqa ngamahloni. Ngempela kuyakuba khona ukugedla namahloni lapho uNkulunkulu ephonsa izitha zakhe esihogweni, isijeziso saphakade, lelo chibi lomlilo elimiselwe uSathane nalabo abamlandelayo. Bangane bami, ake nginibuze umbuzo. Ngabe ningamaKristu na? Kumbe nithi, yebo, sifundisiwe ukuba ngamaKristu. Kepha ake sibheke ngaphakathi ezinhlizweni zethu. Ngabe simkholwe ngempela uJesu ezinhlizweni zethu na? Noma sikholwa nje ngamakhanda ethu? Ngabe sethemba lokho esakwenzelwa abazali bethu na? Noma emsebenzini yethu na? Noma sicele uNkulunkulu kuba asihlanze izinhliziyo zethu, asenze sibe ngabantwana bakhe na? Masiqiniseke ukuthi sisendleleni kaNkulunkulu esiholela ekhaya. Lapho umuntu evula inhliziyo yakhe emamukela uJesu njengomsindisi, kwenzeka izinto eziningi. Ngalesikhathi zonke izono zakhe, uMoya oNgcwele ungena ngaleso sikhathi ngaphakathi kwakhe, amfundise ukwenza lokho okuhle. Uba ngumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uguquka abe nguyise futhi amnakekele. Kumelwe simethembe, simthande njalo, nalapho sigula noma sihlupheka. uNkulunkulu usithanda njalo, nathi kumele simbonge
ngenxa yalokho ngokuba uyazi yena ukuthi kuhle. Lezi zinhlupheko zisifundisa ukubekezela nobumnene. Wabonakalisa amandla akhe lapho evusa uJesu kwabafileyo, wamenza waphila futhi ufuna ukusisiza ngawo lawo mandla. Ngamandla akhe uzosisiza ukwenza okuhle. Noma uSathane engazama ukusenzisa okubi, uzosisiza ukwenza okuhle. Kumele lokhu sikubonakalise ngempilo yethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Usenza sibe ngabantu bakhe abasha, abangenzi lokho okungalungile. uNkulunkulu wabonakalisa uthando lwakhe ngokunikela ngoJesu indodana ukuba asifele noma sasingemngane wakhe. Nomoya wakhe uyasipha uthando lwakhe ezinhlizweni zethu ukuze sithande labo bantu abangalungile kithi. uNkulunkulu ufuna sibe njengaye ezintweni zonke. Uthi encwadini yakhe, thanda izitha zakho, ubenzele okuhle labo abenza okubi kuwe. Ngalokho abantu bayakwazi ngokweqiniso ukuthi ningabantwana bakaNkulunkulu ngenxa yokuthi ninothando lwakhe ezinhlizweni zenu, bazothanda ukumlandela nabo futhi. Kusemqoka kakhulu ukulalela izwi likaNkulunkulu, futhi ke kumqoka kakhulu ukwazi ukuthi uthini. Kumelwe silifunde izwi lakhe, sicabange ngalo futhi. Ngazo zonke izinsuku kudingekile sibe nesikhathi sokukhuleka kuye. Kuyindlela esingamazi ngayo ngempela sikhuleke kuye. Akathandi kuba abantwana bakhe bahlale belokhu beyizingane, kodwa ukuba babe namandla ukuze basize abanye futhi. Ziningi izinto ezimelwe ukukhulekelwa. Kumele simbonge uNkulunkulu ngokunikela ngoJesu kuba afe anikele ngegazi lakhe. Ngenkathi enza lokhu, wanqoba uSathane, wakhokha icala lezono zethu thina sonke esikholwa nguye. Lapho uSathane ezolinga ngokwenza okubi noma elokhu esicasula, singamnqoba ngegazi likaJesu. Ngeke akumele ukuzwa ngalokho ngokuba yikho lokho okwamnqobayo. Ngakho kumele asishiye uma sithemba egazini likaJesu. Uma ukwenza ungamlaleli uNkulunkulu, uzozisola kodwa ungadangali. Masisha nje cela uxolo, umethembe ukuba ahlanze inhliziyo yakho. Umcele ukuba akusize ukuba ungaphindi wenze leyo nto futhi, ukuze ungangeni esihebeni sikaSathane esinye isikhathi. Kumele simbonge uNkulunkulu ngezinto eziningi akasenzele zona, nangazo izinhlupheko noma ngobunzima. Uthi uzokwenza zonke izinto zisebenzele ukwenza okuhle uma simthanda. Kumele sikhulekele nalabo abangakanikeli izinhliziyo zabo eNkosini. Uma sikhuleka simethemba uNkulunkulu kulokhu, umoya wakhe uzokhuluma kubo azame nokubaphendulela eNkosini. Singazikhulekela izinkinga zethu nezinhlupheko zethu. Ufuna ukusisiza ngazo zonke izinto empilweni yethu.
uzophendula yonke imikhuleko eyenziwa ngentando yakhe uma simkholwa kulokho. Kodwa uyazi ukuthi ikuphi okusilungele thina. Uma engakwenzi kukhomba ukuthi unesu elingcono. Uma simethemba uzosilethela ukuthokoza njalo ezinhlizweni zethu. Futhi sizofunda ukumkholwa ezintweni ezisemqoka. Ngisesoneni ngakhisha inkosi ngasemanzini aphilayo yangenza ngabona ngabana kukhanya ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngisekukhanyeni ngimela inkosi ngasemanzini aphilayo angiwetuka ngakuJesu hola ngasemanzini aphilayo ulithemba lami nosindiso lwami ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngisekukhanyeni ngimela inkosi ngasemanzini aphilayo ngangikhathukulwa ngiyakuphumula ngasemanzini aphilayo nebandla lezulu ngodumo olukhulu ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngasemanzini aphilayo ngisekukhanyeni ngimela inkosi ngasemanzini aphilayo. Mhlobo wami, ngesikhathi uba ngumKristu ukholwa nguJesu, wayishiya indlela kaSathane nobubi bayo, wamcela uJesu kuba akuthethelele akuhlanze inhliziyweni yakho. Wamvulela inhliziyo yakho yena wafaka umoya wakhe kuwena. Ngalendlela impilo kaNkulunkulu yangena kuwe. Ngakho ke manje usunokuphila okuphakade. Uma ufa usunelungelo lokungena endaweni emangalisayo uNkulunkulu akulungisele yona. uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi labo abahamba ngendlela yakhe bayofumana ukuthi iyindlela enokukhanya ngokuba uJesu Kristu uhamba kuyona. Uthi nginiholela ezindleleni zokulunga. Kungabe azikho yini izikhathi lapho indlela yakho iba nobumnyama na? Lokho kwenziwa ngokuthi awulandelanga amazwi kaJesu. Uyishiyile indlela yakhe yokukhanya. Awunakuhlala endleleni yakhe ngaphandle kokuba uvumelane naye namazwi akhe. uNkulunkulu uthi uma uhamba endleleni yakhe yokukhanya uyakuba nokuthula namanye amaKristu, negazi likaJesu Kristu liyakugcina inhliziyo zenu zihlanzekile. uJesu uthi khuleka njalo kuNkulunkulu. Mbonge uNkulunkulu ngakho konke lokho akupha khona. Lokho kuyakwenza ukuba indlela yakho ikhanye njalo. Kungabe uyahamba noNkulunkulu ekukhanyeni kwakhe na? Uma uvumelana naye uyakuyilalela imiyalo yakhe. Uma uhamba endleleni yobumnyama engukuthukuthela nokuziqhenya, umona, amanga, ukweba, ukwethemba izinyanga, kusho ukuthi uvumelana noSathane ngenkambo yakho. Ungazikhohlisi, fulathela indlela kaSathane khona manje. Mhlobo wami, uNkulunkulu uthi ikhona indlela ebukeka ilungile emehlweni omuntu, kanti ukugcina kwayo kuyizindlela zokufa. Ungamvumeli uSathane ukukhohlise. Indlela yakhe yobumnyama ikuphathele ukudabuka nosizi nokubhujiswa kuphela.
kodwa indlela kaNkulunkulu ingukukhanya okukhazimulayo, gcwele ukujabula nokuthokoza kulabo abahamba endleleni yabo. Cabangisisa ke mhlobo wami kakhulu ngalombuzo othi ababili bangahambisana yini ngaphandle kokuba bevumelene na? Nina enifuna ukusindiswa, nina enifuna ukusindiswa, nina enifuna ukusindiswa, wozani kuJesu. uJesu uyabiza, izagemoni uyazibiza izoni, izagemoni kuyilithuba elihle, izagemoni kuyisikhathi manje, izagemoni. Zivelaphi izinhlupheko futhi kungani abantu babe nazo na? Kwesinye isikhathi sihamba ngobuwula bese ke izinhlupheko zisifikela ngenxa yokungahlakaniphi kwethu. Kepha izinhlupheko eziningi zivela kuSathane. uSathane unamandla okulimaza abantu. Emandulo abantu bavukela uNkulunkulu kunoma balalele lokho akushoyo. Balalela uSathane, balandela izeluleko zakhe. Ngakho ke kungani uSathane eletha izinhlupheko kubantu na? Kungoba uSathane akamthandi uNkulunkulu. Uyabo? uSathane akakwazanga ukuhlula uNkulunkulu. Ngakho uyamzonda. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyabathanda abantu, uSathane wafaka umoya omubi kubantu ukuba bazonde uNkulunkulu. Ngaleso sizathu abantu bahlukene noNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uyabathanda abantu futhi wenze necebo lokubasiza.
uSathane ufuna ukona icebo likaNkuluNkulu ngabantu. Ngakho uzama ukubalimaza, ubenzela izinkinga nezinhlupheko. Kepha kangiqondi abantu abangamlaleli uSathane nabo banazo izinhlupheko noma belalela uNkulunkulu. Pho kungani uNkulunkulu engaziqedi izinhlupheko zabo na? Ngizokuchazela. Uma sinezinhlupheko, lokho kuzosinika isiqiniseko noma sokuthi sikholwa ngempela uNkulunkulu noma cha. Kulula ukusho ngomlomo ukuthi uyakholwa uNkulunkulu. Indlela esifikelwa ngayo izinhlupheko isikhombisa ukuthi simkholwa ngempela yini uNkulunkulu na. Uma inhliziyo yethu ingavumelani nomlomo, kusobala ukuthi kasikakholwa ngokweqiniso. uNkulunkulu uzivumela ngamabomu izinhlupheko ukuze kubonakale ukuthi sikholwa ngokweqiniso noma ngomlomo nje. Bengicabanga ukuthi izinhlupheko zimbi. Into embi njengazo kulapho uma sivumela uSathane ukuba asehlule ngoba sivuma. Uyabo? Kungenzeka ukuba uNkulunkulu aguqule izinhlupheko azenze zibe ngokuhle. Uma simethemba senqabe ukulalela uSathane, uzokwenza lokho uNkulunkulu. Lalela lokho okuvela ezwini lakhe. Kumele nithokoze uma ninezivivinyo eziningi. Niyazi ukuthi lokhu kuqinisa ukukholwa kwenu. Awu ngiyakuncenga, awungichazele lokho. Kungani sithokoza uma sinezinhlupheko na? Lokhu kusho ukuthi lezi zinhlupheko zenza ukukholwa kwethu kuqine kuNkulunkulu. Zizinto ezenza ukukholwa kwethu kunamathele futhi kube namandla. Ngakho kumele sithokoze ngezinhlupheko ngoba kulapho sibona khona amandla kaNkulunkulu. Lapho uma amandla kaNkulunkulu asenza simelane noSathane, lokhu kuyasisiza ukwazi ukuthi mkhulu kunoSathane. Zonke izinto zisebenzela kube ngokuhle kwabamthandayo uNkulunkulu. Kungakho nezinhlupheko esizenzelwa uSathane zingasoze zasilimaza ngoba sithemba uNkulunkulu. Kepha uma izinhlupheko zethu zizinkulu zingeze zanqoba ukukholwa kwethu na? Kulotshiwe ezwini likaNkulunkulu ukuthi akayikuvuma ukuba sihlupheke ngaphezulu kwamandla ethu. Ngakho ke uma izinhlupheko zifika, masethembe uNkulunkulu yedwa kuphela. Kuye sizothola usizo. Uma sesilufumene, sizokwazi ukusiza abangane bethu labo abahluphekayo. Singabatshela ukuthi thina uNkulunkulu usisize kanjani ezinhluphekweni zethu, nabo bese besizakala. Sizoqiniseka kanjani ukuthi uNkulunkulu uzosinceda njalo na? uNkulunkulu usikhombisile ukuthi unothando olukhulu ngathi. Wathumela indodana yakhe uJesu ukuba asophule emandleni kaSathane. uJesu Kristu weza ngokuzinikela, wakhokha icala esiphambanweni. Ngalokho bonke abeza kuye befuna usizo bamukela uJesu njengomsindisi wabo, bayilabo uNkulunkulu angasoze abalahla ngaphandle. Uzobasiza ezinhluphekweni, uzobathatha abase endaweni yakhe yokuthokoza uma befa. Ungathandaza uNkulunkulu manje, umcele ukuba akwamukele ukuze ube semndenini wakhe. Methembe uJesu owakufelayo, uzoletha ukuthula enhlizweni yakho.
Jesu ngithandile, Jesu ngithandile, wangifela esiphambanweni ngoba ngithandile. Jesu ngithandile, Jesu ngithandile, wangifela esiphambanweni ngoba ngithandile. Uyawuzwa lo msindo ngale, amakhosikazi amabili athukutheleyo kude le. Yebo, lamakhosikazi amabili aseyalwa futhi. Abanakho ukuthula phakathi kwabo, kubi kabi lokho. Isigodi sonke asinakho ukuthula ngenxa yawo lamakhosikazi. Kubi kabi lokho. Bengicabanga ukuthi lamakhosikazi ayakholwa kanti awabhaphathiswanga. Yebo, babhaphathiswa. Futhi bathi balandela uJesu, nesigodi sonke siyasho. Uma kuliqiniso, pho kwenze njani ngabo na? Mfowethu, ngingakutshela lokho. Nami nganginjengawo lamakhosikazi amabili. Ngangingenakho ukuthula enhlizweni yami. Ikhaya lethu belingenakho ukuthula. Nginamahloni okukusho lokho. Kepha bengimshaya njalo unkosikazi wami. Bengingamthandi njengoba iBhayibheli lisho. Futhi bengijayele ukuphikisana nabangane bami. Kepha bengicabanga ukuthi uyikholwa iminyaka eminingi. Akusilo iqiniso lelo na? Yebo, bengikholwa ukuthi uJesu ungumsindisi. Futhi bengicabanga ukuthi ngiyamlandela ngokweqiniso. Kepha uyazi okwangenza ukuba ngenze njalo? Cha, kwakuyini? Ngingathanda ukwazi. Mngane wami, icala lami bekuyisono. Futhi leso sono bekuyimi uqobo lwami. Bekungasilo icala lenkosikazi yami. Bekuyimi uqobo lwami. Noma ngangikholwa amazwi kaJesu, izinkanuko zami zazingibopha. Bengiyisigqila kuzo. Lapho zithi kimi mangithukuthele, zithi mangishaya unkosikazi wami, ungavumi ukuthi ukuhlakanipha kwakho kungcono. Bengingavumi ngithathe eyami indlela. Ikhaya lami belingathokozile neze. Buza unkosikazi wami uzokutshela. Yebo, ngiyezwa mngane wami. Kepha uNkulunkulu ubengeke akunceda na? Yebo, ngiyamdumisa ngoba wangisiza. Ngelinye ilanga wangikhombisa ububi benhliziyo yami. Wangikhombisa ukuthi angimthandi uNkulunkulu njengoba kufanele ukuba ngimthande. Bengisho ngithi uJesu uyinkosi yami, kodwa ngingakwenzi lokho akushoyo. Bengilandela intando yami nje. Wayesengikhombisa ukuthi umoya wakhe kufanele ubuse inhliziyo yami. Futhi nginqabe ukulandela eyami indlela. Lapho sengibone khona konke lokho, ngabona ukuthi ngiyisoni esingakanani. Ngakhuleka kuNkulunkulu ukuba angikhulule kulobo buqila, izifiso nentando. Waphendula umthandazo wami, wangikhulula. Ngakho ke manje uJesu uyinkosi yami ngempela. Manje ikhaya lethu ligcwele intokozo nokuthula. Mina kanye nonkosikazi wami sikhonza uNkulunkulu. Kanye sinakekela izingane zethu, sizifundisa izwi likaNkulunkulu.
Manje ke ngiyabona ukuthi kungani uhlala ujabulile njalo. Kungoba uJesu uyinkosi yakho ngempela. Jesu ngithandile, Jesu ngithandile, wangifela espambanweni ngobe ngithandile. Jesu ngithandile, Jesu ngithandile, wangifela espambanweni ngobe ngithandile. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele. Siyahambe kukhanye, Nkosi Jesu. Siyahambe kukhanye, Nkosi Jesu. siyahambe kukhanye, Ekukhanyeni kwenkosi Jesu. Mina ngenza isinqumo sami noJesu, sone sangenza ngashizono zami. Ngenza isinqumo sami noJesu, sone sangenza ngashizono zami. Ngashizono zami, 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 ngashizono zami. Ncinci nangumama damtilili, nangumama damtilili. Sawubona wema, usubuyile? Yebo, sawubona ntombi yami. Sengibuyile manoka ma. Ngiyajabula ma, kade ngulindele ma. Kukhona indaba engicela ungisize ungixoxele yona. Leyo ndaba iqala kanje. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala konke. Sheshisa phela mama ungitshele, wathula nje. Yebo Thoko mntanami, ngiyabona ngempela ukuthi ujahile, angithi? Yebo ma. Kulungile ke, lalela ngikuxoxele. Ihamba kanje leyo ndaba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba omuhle. Emhlabeni omnyama wabeka ilanga elizokhanyisa emini, ebusuku wabeka inyanga nezinkanyezi, futhi wenza imithi nezilwane. Kamuva wayesenza umuntu, kwabakhona owesilisa uAdam igama lakhe kanye nowesifazane uEva ke yena. Angithi benza okuhle njalo, bamjabulisa bamlalela uNkulunkulu. Yebo mntanami, kodwa ngolunye usuku uSathane wabalinga baze benza okubi kuNkulunkulu, bangamlalela. Balalela uSathane konke wakusho kubo. Ngokwenza lokhu babemfulathela uNkulunkulu, bedelela imiyalo yakhe emihle. Angisho babesebahle manje ngakuqala. Cha mntanami, kunjalo. Babe ngasebahle kangako, zonakala izinto.
kusukela lapho kuze kube namuhla wonke umuntu ozalwayo usevele afuze lesi senzo sabo, akasekho saphelele ekumlaleleni uNkulunkulu. Nokho lwalulukhulu uthando lukaNkulunkulu ngabantu. Wayesenze njani ke uNkulunkulu ma? Thoko, uyayazi mntanami indaba namazwi aseBhayibhelini athi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Yebo ma. Ngiyalazi lelo verse likuJohn 3 verse 16. Ngizolisho mina. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilo nalo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Kuhle Thoko, ulifunde kahle impela leli verse. Kunjalo uJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu, weza lapha emhlabeni evele ezulwini, wafike waphila phakathi kwabantu. Wayenga njengankosi noma isicebi, kodwa waba njengompofu. Wezwa naye bonke ubuhlungu obuzwiwa ngumuntu, noma yena wayengenasono nesisodwa nje. Ngolunye usuku wanika ukuphila kwakhe ngenxa yezono zethu ngokuvuma abethelwe. Ngenkathi efa esiphambanweni kwaphuma igazi kuye, ngalendlela wayelikhokha icala lonke lezono zabantu bonke. Ngalokho ke, noma ngubani obeka ithemba lakhe kuJesu, uNkulunkulu uzomthethelela amhlanze enhliziyweni yakhe. Lowo ke ngeke abhubhe kodwa uzoba nokuphila okuphakade. Wema, kuyini khona ukuphila okuphakade? Kunje Thoko mntanami, uyazi ukuthi emva kwezinsuku ezintathu uJesu wavuka ekufeni wabuya waba ophilayo. Ngenxa yokuba yena wabe enguNkulunkulu, kwakungena kumbamba ukufa. Ngalesi sikhathi uJesu wasikhombisa ukuthi ukufa lokhu kunjengesango, noma singathi thina umnyango. Bonke abamamkelayo uJesu beselapha emhlabeni uyabavulekela lo mnyango wokuba bangene kuJesu ezulwini lapho ekhona. Lowo onoJesu unakho-ke mntanami ukuphila okuphakade. Ngiyezwa mama, kuyakhanya. Kuthiwani ke manje ngalabo abangamethembi uJesu? Muhle umbuzo wakho Thoko, ngiyabona ulalele. Lapho ke mntanami umnyango ovuliwe owokuba bajeziswe kwaphakade, abanakukhishwa nanini kulokho kujeziswa. Pho mama, ngitshele manje, singamamemukela kanjani uJesu ukuba sikuthole lokuphila okuphakade? Khona lapho khona Thoko, njengalokhu sixoxa, ungamemukela uJesu. Umtshele uJesu ukuthi uyadabuka ngazo zonke izono zenzile. Umcele akuthethelele, bese umbonga, umethembisa ukuthi uzimisele ukumlalela kusukela manje kuqhubeke njalo njalo. Ngiyabonga mama. Ngempela yikho lokhu ekade ngikufuna ukukwenza sonke lesi sikhathi kuze kube manje. Nkosi Jesu, ngiyabonga ukungifela kwakho. Ngiyadabuka, ngiyazisola ngazo zonke izono engizenzile. Sengicela Jesu ukuba ungithethelele bese ungena uhlala enhlizweni yami manje. Kusukela kulolu suku ngizimisele ukukujabulisa sonke isikhathi. Amen. Ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Hlabelela, ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Hlabelela.
bunga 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 njengenyoni enhle hlabele bunga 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 njengenyoni enhle hlabele zonke izingelosi ziyayibonga inkosi zibonga umusa wayo hlabele zonke izingelosi ziyayibonga inkosi zibonga umusa wayo hlabele bunga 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 njengenyoni enhle hlabele bunga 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 njengenyoni enhle hlabele. Awu uNkulunkulu akubusise Thoko. Ngiyathokoza nami mntanami uma wena ufuna ukumlandela uJesu. Kukhona okunye ngithanda ukukuchazela khona. Yebo ma, ngichazele ngizwe. Kuyilokhu Thoko mntanami. Uma umuntu ememukela uJesu kuba abe ngumsindisi wakhe, kuningi okuhle okwenzekayo. Umoya ongcwele uyeza ahlale kuyena amsize ukukwenza okulungileyo. Uma ungumntwana kaNkulunkulu kwenzeka lokhu. UNkulunkulu uba ngubaba wakho. UNkulunkulu uyakusiza akunakekele. Thina sifanele simethembe, simthande akunjalo? Yebo, uNkulunkulu walubonakalisa uthando lwakhe kithi ngokusinika uJesu indodana yakhe yasifelayo. Ngalokho sifanele silothembe njalo uthando lwakhe, noma sigula noma sinezinhlupheko uyasithanda uNkulunkulu. Sifanele simbonge ngakho konke akuvumelayo kusehlele ngoba usuke bona yena ukuthi kusifanele. Lezo zinto esizibona zilukhuni kithi ziyasifundisa ukubekezela nokuba nomusa. Wakhombisa amandla akhe amakhulu ngesikhathi emvusa uJesu kwabafileyo wamphilisa. Nathi ufuna ukusisiza ngawo lawo mandla. Ngalamandla uzosisiza senze okulungileyo. Noma uSathane sazama ukusidukisa uzosisiza yena. Sifanele simbonge ngalokho futhi akunjalo? Ngiyabona ziningi izinto okumele simbonge ngazo uNkulunkulu. Yebo, ngempela kunjalo. Nendlela engcono kakhulu yokumbonga ingukumlalela yena. Usenzela okuhle kakhulu thina bantwana bakhe, thina ke sifanele simlalele. Nguye ozosinika amandla okukwenza lokhu, asigcwalise futhi ngenjabulo. Siyothanda njalo kumthanda nokufunda okuningi ngaye encwadini yakhe ebizwa ngokuthi iBhayibheli. Sifanele sibathande abanye. Nathi sakwenza okubi singakamthandi yena, kodwa waqhubeka wasithanda. Nathi ufuna senze kanjalo kwabanye, sibathande noma besenzela okubi thina. Singakwenza lokhu kuphela uma sinothando lukaNkulunkulu kithina. Masibathande abenza okubi kithi, sibatshele ngoJesu nothando lwakhe. Uyathanda uJesu kuba sithandaze kuye ma? Yebo uyathanda ngane yami.
Singaxoxa noma ngantoni kuyena, noma ngasiphi isikhathi, noma sikuyiphi indawo, noma senza ntoni. Asinakumbona kodwa unathi njalo uyafuna sixoxe naye. Lungadluli nosuku olulodwa ungamanga imizuzwana noma uthulise ukhuleke kuyena. Sifanele simbonge ngendodana yakhe nokusithathela kwakhe izono zethu kanye nokusinakekela kwakhe. Singamcela asisize uma sisezinhluphekweni. Uma sidabukile uyakwazi ukusiduduza. Uma sisaba uzosiqinisa kususe konke ukwesaba. Unathi yena ngezikhathi zonke ulindele ukusisiza ngoba uyasithanda. Manje ngitshele lokho. Uma senza angakuthandiyo yena, sizizwele sesidabukile emoyeni wethu. Kuthiwani ngale yonto? Oh, uma lokho kwenzeka, kufanele simtshele ngokusheshsha mntanami. Sisho sithi, "Nkulunkulu, Baba wami, ngenzile lento, manje ngidabukile kakhulu. Ngicela ukuba ungithethelele ngenxa kaJesu, bese ungisiza ngingaphindi ngikwenze futhi. Uzokuthethelela futhi akusize ngempela." Awu mama wami, ngiyajabula kakhulu ukuzizwa zonke lezi zinto singichazele ngazo ngoJesu. Ngisacela sihlabelele lelicule lithi uJesu wami uyaphila. Yebo, kuhle kakhulu mntanami. Sizolihlabelela. Qala ke ntombi yami. uJesu wami uyaphila, ngiyokwesaba inina, igazi lakhe linginqobele, ngiyindlalifa yezulu, ithuna selinqotshiwe, uJesu wami uyaphila, uJesu wami uyaphila, ngiyokwesaba inina, igazi lakhe linginqobele, ngiyindlalifa yezulu, ithuna selinqotshiwe,